Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa bafowethu Inkentshane, njengoba nazi ukuthi samankentshane samangababili bafowethu. Njengamanje sihamba nomama lana, kodwa ke bafowethu okokuqala nje ekufana ngubonge lapho kunina ama-comment bafowethu. Yazi ama-comment enisinikeza wona ayasikhulisa, ayasakha, futhi asigqugquzela bafowethu ekuthenini khona noma ngathiwa lezi inkinga esihlangabezana nazo zibucayi ngayiphi indlela, kodwa ngesimo sokuthi niyasigqugquzela, leyo nto leyo iyasinikeza nathi isibindi sokuthi asiqhubeke nalomsebenzi lona. Maningi ke ama-comment esengiwafundile bafethu, nabo ke nalabo ababhalayo bafethu, sicela ukuthi nisibekezelele. Busy kakhulu and futhi sizonisiza nonke ngendlela e-right, yabo. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuthi ulokhu njana inkinga yakhe ayixazulule kuqala nani, kodwa ke bafethu zonke inkinga ngendlela e-right nje sozixazulule, yabo. Mhlambe nje wena unumber 15, mhlambe unumber 16 kubantu ababhalile, kodwa ekugcineni sizofika, yabo. iSouth Africa yonkana soyiguduza size siyiqede. Sifuna ukuqeda kahle kahle amanga la agcwele eNingizimu Afrika. Sifuna ukuqeda yonke into nalabantu abaskema abantu, yonke leyo nto leyo sifuna ukuthi nje silungise. Siyalungisa, asiyilwi bafethu, siyalungisa. Sicela ukuthi noma uqala ungena ke kuleli khasi uchofoze lapha usubscribe button, ucomment, ulike, ekwenzeni lokho bafethu yobe uyibeke emathubeni ukuthi ukwazi ukuthi wonke umsebenzi esiwufakayo noma mhlambe umsebenzi esiwupostayo kuleli khasi ufinyelele kuwena qala ezandleni zakho. Ngiba mnganami khambanga mfowethu, ngiyaphila nje, kodwa ke mfowethu iyazi nawe ayikuba yabona inkinga mfowethu ziningi kakhulu mfowethu, yabo. Konakele ma ngiyaphila wengane zami, noma nje phela sekukusho nje ukuthi ngiyaphila, emoyeni angiphili neze. Okay, uma bani wakabani udabula? Mina nguma ngiganele khona la kwaDlomo, khona la efolweni. Bantu abami, sengizwe kakhulu ngani omakhelwane bengitshela ukuthi le nkinga yami ngingasizwa yinina kuyona. Iyangihlupha ingane. Ngashonela ubaba wabo abantwana. Rest in peace ma, siyaxolisa. Bantu abami, ushona nje kunemoto yakhe la ekhaya ebisebenza ukondla lomndeni. Lo mfana lo usevele wasuka wahamba nayo le moto. Kade ke waqale walokho ke ngathi uyayiletha imali, ngalokho ngikhohliseka nami noma benginika okuncane, ngibona ukuthi uyayibamba imali eningi unginika okuncane. Kodwa ngilo ngikhohliseka ke ngizama ngalawo masenti ka benginika wona. Uthe suka wavele wanyamalala ke manje. Hayibo. Ngikhuluma nje ziphelile inyanga ezintathu. Akasabambi kwa incingo zami. Angisazi lutho nje ngaye. Sengithemba nina ke bafana bami ukuthi nini enizongisiza ke ningitholele nalo mfana sikwazi ukuthi silungise le nkinga. Ongenani ke kubuya imoto ke ngikwazi ukuthola nomuntu ozoyishayela ke le moto ingenisa imali la ekhaya. Mana ngifuna ukuthola la ukuthi uhlobo luni le moto, imoto kanjani, yenza lephi business imoto? Ilezi imoto bafana bami lawa abantu abayibacofa amafoni bayibizi. Uber ileyo moto ke ibenza omkhulu kabi umsebenzi kusaphila ubaba wala ekhaya. Ngifuna ukuthola ngekhathi kusaphila ubaba ubeqashe umuntu noma bihamba yena ubaba uyihamba yona ngaye iqobo lwakhe. Okusho ukuthi Thema ishona umntwana asethola ithuba. Thema ishona nje wathi ukungikhohlisa kancane, wathi suka wayinyamalala ke. Imoto ayinayo tracker. Angazi ke mntanami noma inayo ke yini tracker. Ayinayo. Ayikunzima yabo bengena tracker. So mawami mawuthi wena uke wakwazi ukukhohlisa kancane, uqonda ukuthini lapho ngiyalahleka? Mhlambe uke wathi ukusebenza ngaye ekhaya, mhlambe walibe ifaka imali umfana eloko eyifaka after ulo ubaba edlulile emhlabeni. Kuthe mekushona uyisi nje wagxumela yona kuqala imoto. Walokho eyifaka ke kancane imali ke izinyanga ezimbalo. Kodwa nje uyise wakhe ubengakabohli ngisho ukubohla lapha emathuneni.
wanyamalala. Isigameko esikanjena ma ungakwazi ukusukumela mhlambe let's say mhlambe angithi kulana kulahleke umuntu kwalahleka imoto. Yeah. Uke wazama yini ukufonela mhlambe amaphoyisa usho ukuthi unesigameko esikanje la ekhaya? Amaphoyisa abantu abami awasebenzi inhlobo amaphoyisa la. Sengiye kaningi kuwona. Yebo. Athi angibuza abangani bakhe. Abangani bakhe mangibabuza nabo bathi abamazi. Ithi wanike into enje. Momfonela uyamthola ucingo. Angisamthola akasalibamba ucingo lwami. Ubukwazi ukuthi ukumthola. Bengikade ngimthola ekuqaleni manje akasalibamba. Luyangena lona kodwa kushuthi unelabone nje ukuthi mina alivali. Mana ke ngifuna ukuthola la ukuthi okay ngasikhathi usakwazi ukumthola mhlawumbe libamba nikhuluma ubeyithini mawuthi akabuye ekhaya. Mhlawumbe uthi ufuna imoto ubeyithini nje. Ubelokhu ethi uyabuya. Kuze kube imanje kuyabuya ke. Hey bafowethu inkinga ziningi yo. Manje mawami umfana phela ngithi ingane yomfana le obviously ube nakho ukufika nabangane ekhaya yabo abangani babanye abafana uke mhlambe ibapha abangane obaziyo uke wazama yini ukuthi mhlambe ubuze bona yabo. Umfana njengathi ngiyakhuluma naye okuyena obe umngani wakhe kakhulu obejwayele kakhulu la ekhaya. Ngathi mangithi ngiyakhuluma naye wathi nje akayingeni. Athi nje ucela ngimiyeke yena akazi ngini maye ngasekho uThemba la ekhaya yena akazi lutho. Yo. Benjani kodwa ukuhlupha umfana mhlawumbe kusaphila yini baba? Yebo. Phela khona ukuthi ingane mhlawumbe kukhona ukuthi mhlawumbe uhlukumezeke ukushona kwababa wakhe kukhona ukuthi vele mhlawumbe kusaphila nababa wakhe bevele nje ehlazo sidalo. Ubengabhedelwa kubaba wakhe ke ubengahluphi nje. Ube umfana oright owenza zonke izinto zasekhaya ngendlela ebheke phansi ngiyayiqabuka nje yonke lento ayenzayo manje. Lokhu kukusha lokho akwenza. Manje usethathe advantage ukuthi manje mina ngumuntu wesifazane ngcono imali ayo yidla nezifebe la edla khona. Manje ubaba udlule nini mhlambe emhlabeni nje sekunesikhathi singana nje? Ubaba unenyanga mhlambe ka9 le. Edlulile emhlabeni. Ayincese mama. Njoba nibona nje ngakakhumuli nenzilo. Yo. Ayinkinga le. Hayi khuleka mawu sizozama ukuthi sibone ukuthi simisa kanjani yabo. Ungakhathazeki. Kona ngiyazi ukuthi ibhlungu into kanjena. Hayi ngiyolijabulela usizo lweni bantu abami ngoba manje abusehle ngisho ukuthonga ebusuku. Yeah. Ngoba angazi ukuthi wenzani la yekhona khona ukuthi usaphila ke yini ke kwazi ba. Mina mama ngifuna ukuthola la ukuthi wena njengamanje ufuna kwenzakalini ufuna kubuye imoto noma nawo umfana abuye ekhaya ufuna yini kahle kahle uyifunayo ngemali. Ngiyafuna ukuthi imoto ibuye ekhaya naye ke angichazeleke ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Ngazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi makuukuthi ke akanankinga nala ekhaya naye akabuye la ekhaya kodwa makuukuthi ke inkinga yakhe ukuhlala nami akabuyisa imoto ke ahambe ke yena ayikamathanda inhliziyo. Mhlambe mayikhona yini into wakwayenza kuyena umfana mhlambe wokumshaya mhlambe umthethise kabuhlungu yabo ngoba manje iziyenzeka izinto ezikanjena ma yabo uthola ukuthi mhlambe umfana uyamthethise kabuhlungu mhlambe umshayile agcine senyamalala kanjalo yabo mhlambe ikhona into wayenza nje kuyena. Hayi selokhambe uyiseke nje bengakaze ngimthethise ngimthethise nje kuphela ke esakhona nayo sesimthethisa naye mekwenzekile waphambuka endleleni kodwa nje ehambile uyise ube yithobile nje ikho nje ngithukile ke manje ukuthi sekuqhamuka phi konke lokhu asekwenza manje. Hayi mfethu somele sizama ukumfonela mhlambe lo mfana. Asenje lula ngempela ukuthi afonele. Siza ukuthi mhlambe yena uthini kuthina yabo. Ngoba manje ngiyakuzwa ma uthi akasayibambi i-call yakho. Akasayibambi. Kuzomela simfonele ngeyethi phone mhlambe yabo uzoyibambe yethu bese ukhuluma naye yabo umtshela ukuthi Themba imini uma wakho kayabo kanjani ukuphi mntanami yabo. Hayi ngingakujabulela lo. Uyayazi ngekhandi nami. Yebo ngiyayazi inamba yakhe. Uyishaya lapho mzwa.
Ngala mfethu ngeke nginenkinga yelokunjana lana kule phone. Awushaya mama ngoba ngasiyazi ngidala ungayimemezi style. Oh. Washo-ke ma yo Hayi kunzima bafana bami. awunalo la ringa. Sawubona wethemba. Kanti uyayibamba ezinye inamba? Ngikone ngani wethemba njengoba ungasayibamba ingcingo zami? Khuluma phela ukuthi ngikone ngani. Kanti uyaphila? Angikwazi ukuhlala nje umuntu engingamboni. Angikwazi ukuhlala umuntu engingamboni. Ngihlale kanjani ungekho la ekhaya ungabuyi nanemoto? Umbuzo ukuthi iphi yona imoto ikho. Iphi ke yona imoto? Uyalivala abantu abami. Hawu. Uyakuhlaza. Niyabona ke inkinga engibhekene nayo. Ungakhali ngomle. Hey ukufa. Kwangenza ukufa. Ngase. Hayi bonje nginamba ngokukhala. Hawu. Wethemba. Wemntanami usukhohliwe ukuthi ubaba wakho sisanda kumncwaba. Usize engibhekene nalo wena uyali-eda. Izona into ezivele zenzeke lapha njalo vele ufuna ukukhala manje ngiyabhala Manje bese ngilahla wena uthi mina ngishonephi? Uyalivala futhi. Hayi nxese ma. Hey. Ithi waningi into enje. Hayi sizozama ma ukuthi sibone ukuthi senza njani bafethu. Njengoba nibona bafethu ukuthi udabalo kanjani bafethu zibhlungu bafethu izinto esizenze bazalini bafethu yabona nje bafethu sicela nifunde bafethu umzali uyahlonishwa bafethu umzali uyahlonishwa awenzi sinomu kanjani kumzali yabona nje manje izinyembezi zamama bafethu mayekhala nje zizowe lapha ngeziwele phansi yabo. So bafethu sozama ukuthi sisebenzise lokho nje sikhulumisane nalabantu esisebenzisana nabo bama IT bafethu sikwazi ukuthi si-track le number yakhe lo mfana lo sizohamba sambe simthole bafethu siyacela ke nihambe nathi nje manje siyasuka manje sizomtracka kodwa isigcino sizomthola. Hey nethemba lami lokugcina. Yebo. Alindele naso sisi. Eish. Umuntu. Yebo njani sisi? Siyaphila bobhuti njani singasiza? Yebo sisi igama lami ngumzwazi sisi Awu kodwa bhuti kanjani nje ngoba nigqoke kanjena namakamera ekhaya futhi khuleka sisi. Akukho wangazi isikhomntwana Socela nje ukubuza sisi kahle kahle vele sihamba thina sizabantu abashuthayo kanje. Hawu ngeke makuthi mhlambe makuthi nizoshutha kumele ukuthi mhlambe nisho noma nifone ukuthi khona into ayikanje. Siyaxolisa indaba. Siyayiqolisela ke lo ndaba okushutha siyayiqolisela. Ngeke ekhaya ngeke ngangivuma bhuti. Amakhandela nje ngahamba. Mana phela sisi. Lalela nje yami ungakhala. Mana sisi. Mana sisi. Lungile msisi mama. Eish. Kwenzakalani vele? Sizocela Uncane. Hayi Themba. Kwenzakalani uyabazi laba bantu Themba? Kanti uyaphila. hamba kahle mfowethu. Uyaphila bafu. Jama sihamba nananguma wakho mfowethu. Uma wakho futhi lo. Uyaphi manje? Uma wakho futhi lo. Wena kanti lo valela ingane yami lana. Ngabenzo mhlase ngabenzo Ngemali yami. Hayi bo wait. bafethu. Sikhuluma nawe nje. Ngizenzela ngemali yami. Kwenzakalani vele?
ngifuna wena Ngizongenzela namaphoyisa ngaliphi vele Uthangenze njani incingo wavela wabhoka ngolaka nje manje ibaba oza la yini wavela wabhoka ngolaka nje yini ngavela qhamasa uzongibamba angikhamanga ngakubamba mina ngikubamba manje uyakwazi ngoba ucelwe yini ukhuluma nabantu bakho uyakwazi ngoba ucelwe yini yini ngibacelile ukuthi bazongithengisela wena Hlangana uhlangana kanjani ngemoto lalela-ke mfethu sifuna imoto njengamanje iphi imoto yamthemba Themba kwenzakalani chaza ngifuna ukwazi manini nihlala kanjani ngizokuchaza kanjani ngizongihlasela kanjani ngichaza kanjani angithi awutholakali fanele ngenze njani ngoba awutholakali angithi ufike kanjani uThemba la ufike kanjani kuwena uThemba la ufike wangicela wathi sacela indawo yokuhlala okuthatha upolice ikhanda kancane uyakhuluma nawe uyabatshela ubazela bona labantu bengeke phela ngise ngimxoxe umuntu wami ubazela bona abantu bachazela ukhuluma nawe wena lo yena edlala imali yakho uyena lo yena imali yakho achazwe uphizwe imali yami nayifaka ngazi ungilandela abantu indaba ungafuni uthangenze njani manje noma wakho kanje ukhuluma angithi ngibalekela zona lezi zinto lokho khulumeka kanje azokhuluma yazo lezi lokho ukhomba kanje usokwazi ukumkhomba kanje usokwazi ukumkhomba kanje Themba mntana ngikuzala usokwazi ukumkhomba kanje lesumoya usokwazi ukumkhomba kanje nanini ngikwazi ukuphikisana nawe nanini ngikwazi ukuphikisana nawe ngayo Themba yini inkinga yakho namfana nanini ngikwazi ukuphikisana nawe angahleli bafethu into engayichazela uma umuntu ongizala hayi lento yenzayo nje manje ngeke ngisize ngalutho lento yenzayo uzongichazela kanjani ungafuni ukukhuluma nami uzongichazela kanjani ngoba ufuna ukukhuluma nami phindele endlini lalela sisi asizile kuwena simtholile umuntu esize kuyena asizile kuwena sicela usixeke yazi bengameli ukungilandele bonke labantu bengameli ukungilandele Themba ngena endlini wesisi yini inkinga yakho Themba ngena endlini yabona nje futhi imoto akayaziyo ma ayikho miyekeni nami lalela sisi wesisi uyikhulumela into ongayazi wena uhlangana nakho mfethu awumazi ukuthi lalela la wena lalela la baba ungayiqali into ungayiqali into yenzayo ungayiqali into yenzayo sila manje ungayiqali iphi imoto into engayichazela imali hayi yes simchazela ngithi nangu ma wakho nje manje phela ngichazele nila sukani phela la beba iphi imoto iphi imoto phambi kwabo babizwe yini iphi imoto ungone singena endlini ikhulunywe kahle le iphi akukhola sizongena khona endlini asingena endlini wena sisi sicela uthule awuhlangene wena awuhlangene iphi imoto awuhlangene lento le yamakhamera iphi imoto iphi imoto imoto ma yazi leli qiniso uzolikhipha ngenkani mfana wami lenkani uthi umuntu uphethe iphi imoto wena Musuzengitelwayo ngoba ngikuzulile. Musuba nenkani ngoba lento yenzayo. Lindeni kusebenzele yonke Lindeni ngichaza angithi ngithenga ukukhuluma uyayenza ukuchaza uchazela uma ukuthi angithi ngithenga ukukhuluma noma ma abo ngiyazi ukuthi zonke izinto ehlezi senza uhlezi ikhuluma kugcina ungakwazi ukuthi ungalela uqonda ukuthini wethemba ukhuluma noma ngize ngingakulaleli nje Themba kanti yini kwenze njani ukhuluma noma ngifuna ukuphela mina ngiyazi lento le yini kanti Themba uyidayisile imoto ngidayisa iphi imoto phela khuluma baba khuluma baba anginalanga lonke la asinalanga lonke la sinalanga lonke la sicela iphi imoto uyakhumbula this day ngigcina ukufika ekhaya yeah
Ngasuka ngithi ngiyosebenza njengoba imoto ngangisebenza ngawo ngo-Uber. Ya. Angiyazi-ke le. Uthemba ufika nemfihlo, unemfihlo wena Themba. Ufika ucela ukuthi la endlini angizokuhlalisa kanti ubalekela uma lalela mfethu iphi imoto umama ufuna imoto manje angikwazi ukulindila ngalonke mina Themba unamanga awunalo iqiniso uqamba amanga bekufanele ngikhuluma noThemba nami awuthule nawe hawu yini unesidina sisi yezwa hayi hawu amanga Ma into eyenzeka imoto yashayisa. Ngishayisa imoto. Ngashayisa imoto ebizayo ma. Wayenza njani pho imoto? iphi imoto ke Imoto pho ishayisile Simakade. Siyavuma ishayisile iphi? Awu kodwa Themba simakade. Ngaleleni phela ubale kuzocasha la Awungemoto yami. wena ubulala imoto kama wakho chaza ke baba chaza kulate Futhi manje into eyenzeka. ya Ngathi mengishayisa le moto. hambani Hawu kodwa ngemoto yami Themba. usenqinsobeni elifuna hambani Themba samsengeni hambani yini ngingakho Qhubeka kwenzakalani ngemoto yami washayisa amaqede kwenzakalani? Ngashayisa imoto ngaqeda ngabaleka. Because yayingekho into engangiyoyenza manje. Ngangikhoka sasokwazi Washiya imoto yami Themba. Washiya imoto yami. Angisana moto mina. Yabo yona into ade ngibalekela ke sonke lesikhathi. Yona into ade ngibalekela sonke lesikhathi. Manje wena washayisa imoto wabaleka wena yonto ozama ukuyisho leyo njengamanje awubuyanga ngani pho uzochazela uma wakho ukuthi manje ngibalekela yona lento ukuthi ubalekela yiphi inkinga le iziphi inkinga njengamanje uyajabula njengoba kunje uyayijabulela lento le Ngiyayifuna imoto yami. Ngiyangizwa ngithini? Ngiyayifuna imoto yami. Wena ikhanda lakho liyasebenza kahle. Washayisa imoto umuntu mase uyabaleka ushiya imoto kanjalo yonke into. uyazi ukuthi uzoboshwa wena sengozini yemoto manje kwenzeka ingozi yemoto uzosekhanda uzoba right ekhaya Kuzoba right, kuzoba ngizohlala ngilinda. yona mfana wena ukho right awashe wena sisi awashe wena awashe Ulandela uyini? awashe yonke ethandayo yonke ekujabulisayo yonke ekujabulisayo wesisi asikaqedi yini inkinga yakho yonke ekujabulisayo indaba yenu benifuna sisi yini inkinga yakho hamba nabantu bakho uyayibona imoto legcekeni manje uyayibona imoto legcekeni ngaphandle kwalelo icala legcekeni mawami sizosiza wena la sicela usilalele sizosiza wena la manje yini yes kulungile manje ngiyalazi usizi lakho ngiyabazi ukuhlunga okuzwa manje kodwa sizosiza wena la awuzama ukulawulela umessages yini wena mfana wena ubhema insangu wena zobushayisa imoto zabantu izona izinto hamba uzikhuluma kubantu la wena yini wena ukholoswa yini yekeni manje hambani ukholoswa yini wena mfana hambani Imoto ayikho umfana wakho ohamba ushayisa into soyenza. njengamanje ushayeleni la Wena uzofuna ukuhamba ufuna imoto. ushayeleni la njengamanje yinto ishayele la wena sekukhona amaphoyisa lapha yabo into eyenzeka Sikhona amaphoyisa wabaleka. asambeni understand ngene endlini Themba ngene endlini yini kadlula lo yini kadlula lo ukuthi uyagoloza lo mfana lo yini asambe Themba loza phela yes Zingane zami. hambani hamba bomsabweni ukuthola noThemba wakho Ngiyaba ukuthi ngimtholile. yeah Into engizoyenza sengimkhiphile enhlizweni. Mama unami phephe emoto ngithi. Lekile nje manje into siyenza bafethu ukuthi sihambe esemaphoyiseni sama police station la emoto eshesela ngakhona fanele sithole indawo la eshesela khona zama kuyicinga police station. Uma ngabe kwenza nje ngiyacabanga ukuthi imoto seyithola police station. Seyithola police station because imoto bayayiphanda amaphoyisa bafethu. Bafethu yekani bafethu manishayisa imoto masenyabaleka. Ngikhola yonke. mina mangophinda ungibone kwakho
Kodwa ma uzizwa unjani njengamanje sekungcono ngoba usuyazi ukuthi lo mfana wakho uzivalele la. Sengifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani-ke ngale moto. Akulungile mama sokusiza soba nawo mama bafisa iprocess yonke sele moto sibone ukuthi sakwazi ukuyithola emaphoyiseni sobona bafisa njani kodwa sozama mama sozama kubalekile manje into engisana usuzokwazi nokulala ngoba kwazi imoto vele okungenzeka vele makukhona amaphoyisa ayathathwa amaphoyisa imoto bafethu siyabonga kodwa bafethu subscribe bafethu like bafethu share bafethu comment bafethu kubalekile bafethu nayibona inkinga esibhekana nazo mabona inkinga esibhekana nabo bafethu ngiyacela bafethu siyabonga.